Jesus.
wena phakathi nje izandla mayingale isakela phansi igama likaJesu. Thank you Jesus. Isakela phansi igama likaJesu. Ameno Hallelujah. Siyabingelela igama likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Siyabingelela ngokusibanyoni ngegama likaJesu. Sibingelela omama bonke, abantu abasha, Sunday School, program director wanamhlanje. Nothando udlale phansi kancane. Shothi uzohlala lapho, uhlale lapho. Uzonyuka na ihle nayo. Simshayele izandla bazalwane for creativity. Thank you Nothando. Namhlanje ake sifunde emabhayibhelini wethu encwadini kaMateyu, Matthew chapter 2. Matthew chapter 2. I can say Jesus is the reason for the season. uJesu uyisizathu salesikhathi sikusona. Matthew chapter 2 uye phansi nje kakhulu, mase sinyuka uzonyuka nathi. Mangikhomba phansi mangikhomba phansi ushona phansi, mangikhomba phezulu uya phezulu. When you are in Matthew chapter 2, say amen. Theologians will argue with me ukuthi Jesus akazalwa ngoDisemba, akazalwa ngezi-25, abanye bathi uzalwe ngoSeptember. Ngicela singakunaki lokho kwanamhlanje, sibheke izwi lokuthi sizalelwe. Ukuzalwa kukaJesu bekuyi-redemptive plan kaNkulunkulu, noma bekuyihlelo likaNkulunkulu lokurescue umuntu. Sanibonani igama likaJesu. Niyakhumbula ensimini yase-Edeni uNkulunkulu wathi asenze umuntu ngomfanekiso wethu asifuze abe ne-dominion, abuse. Intshumayelo nje on its own ukuthi kena umuntu wadalelwa ukubusa, abe umfanekiso kaNkulunkulu. Kuthiwa isitha safika, badla umuthi uNkulunkulu abayane ukuthi bangawudli leso sithelo. Kuthiwa sebedlile isithelo, umuntu wadisconnecta noNkulunkulu, wabuza uNkulunkulu wathi, Adam ukuphi na? Wayengasekho uNkulunkulu kodwa wayeNkulunkulu. What do I mean? Ngisho ukuthi kena wayengekho duze noNkulunkulu geographically, kodwa umuntu wayelokho ekhona enhlizweni kaNkulunkulu. Kwenziwa imizamo yokuthi umuntu abuyisane noNkulunkulu. Uma ubona iBhayibheli lingaka, bekuyimizamo yokuthi umuntu abuyisene noNkulunkulu. Mawufunda i-Old Testament kaningi bekuba nemihlatshelo eyenziwayo
ebekade ifihla izono ukuze umuntu akhona ukuxhumana noNkulunkulu, kodwa leyo mhlatshelo noma beyifihla izono kodwa beyingazisusi izono. Awusanibona negama likaJesu. We welcome abaqala ukuba nathi usisi sivele wala ekhaya. We welcome you my sister egama likaJesu. So bengazisusi izono waba nomhlangano babusibanyone ezulwini ukuthi siyothuma bani ukuba kuyorescue izwe. Siyothuma bani? Izindelo zizabheka phansi, izidalwa zabheka le wazwakala indodana kaNkulunkulu ezele yodwa wathi wathuma mina, send me Lord. Wehla uJesu in the form of God, egcwele uNkulunkulu. Ake sifunde uMatthew chapter 2. Ake nifunde nithi lana uJesu sezelwe eBethlehem laseJudiya emihleni kaHerodi inkosi. Bheka kwafika izazi eJerusalema zivele empumalanga. Awunani empumalanga mncinyane. Zithi uphi lowo ozelwe eyinkosi yabaJuda na, ngokuba sibonile inkanyezi yakhe kwelasempumalanga. Size ukukhuleka kuye. uHerodi inkosi esekuzwile lokho wakhathazeka neJerusalema kanye naye. Wabutha bonke abapristi abakhulu nababhali besizwe wabuza kubo ukuthi uKristu igama elithi Kristu lisho ukuthi ogotshiweyo, lisukela kuKristos, ogotshiweyo. The anointed one uzakuzalelwaphi? Bathi kuye eBethlehem laseJudiya, ngokuba kulotshiwe kanjani usho the researching scrolls. Kulotshiwe usho ukuthi yena ukuzalwa kukaJesu was the fulfillment of the prophecies. Ukuzalwa kukaJesu was not into entsha, kwakuyinto yaprofethwayo emandulo. So kulotshiwe ukuthi nawe Bethlehem, lizwe labaJuda, kawusiye omncane nakanye kubabusi bakwaJuda, ngokuba kuyakuzalelwa kuwe umbusi oyakwalusa isizwe sabo Israel. Khona uHerode uzibizile izazi ngasese wababuzisa kuzo izikhathi inkanyezi ebonakele ngaso. Wazithuma eBethlehem wathi hambani nibuzisise ngomntwana, kuyakuthi nxa nimfumene nimtshele ukuba nami niye ngikhuleke kuye. Sezizwile inkosi zamuka, bheka inkanyezi ezayibona kwelasempumalanga yahamba phambi kwazo, yase yafika yama phambi phezulu kwalapho umntwana ekhona. I'm enjoying ukufunda iBhayibheli. Zathi ukuyibona, ngifunda verse 10. Zathi ukuyibona inkanyezi zathokoza ngokuthokoza okukhulu kakhulu. Zase zingena endlini zabona umntwana noMaria unina, zawa phansi zakhuleka kuye, zavula amagugu azo, zamkhunga ngezipho, igolide namakha nenhlaba. Wathi ziyaliwe uNkulunkulu ngephupho ukuba zingabuyeli kuHerode, zibuyele ezweni nakubo ngenye indlela. Oh my Jesus. Sesibukile verse 13. Sesibukile phela ingelosi yenkosi yabonakala kuJosefa ngephupho ithi, vuka uthabatha umntwana nonina ubalekele eGibhithe, uhlale khona nize nikutshele ngokuba uHerode uzamfuna umntwana ukuba ambhubhise. Cela sivale amehlo. Baba wethu, ngale izwi lakho leli, ngezindebe zami ezigubhayo, uNkulunkulu nomusa, sisize and build your kingdom engabhubhiyo. Baba wethu nomusa, sesihlangene kule ntaba, ungena kwethu Nkosi mangafani ukuphuma kwethu. Khuluma ke Baba ngezwi lakho silalele, udunyiswe likaKristu Jesu igama. Amen. Lasifunda khona bekubalwa abantu kunento okuthiwa i-census. Kubalwa abantu, kuthiwa makubalwa abantu yiloyo naloyo bekumele ayobalwa nabakubo.
awusakubonani njengoba ubona nje abazalwane bengekho namhlanje isizini ithi iloyo naloyo ayobana nabakubo igoli liyehla bayanyuka abanye bayathewa baya Limpopo abanye baya kwaZulu bantu bayobalwa nabakubo. So bekuleso sikhathi ke sisentsasa kuthiwa bantula indawo before sifika selazama Jesu wafika ingelosi kuMaria emiselwe ushada noJosefa kusho ukuthi kena bekamengejile bekamthembisile kufika ingelosi kuMaria iyakhuluma lamazwi kuthiwa uzokhulelwa uzalo umntwana loyo mntwana kuzoba umsindisi kuzoba Emmanuel kusho inkosi nathi loyo mntwana uzomsindiswa izwe lonke. Uthi Maria mayephendula ingelosi kuyokwenzeka kanjani lokho ngoba ngingayazi indoda. Uthi yena umoya wophezulu bonke uyokusikelela lokho ozokukhulelwa kumoya. So the Holy Spirit yehlela kuMaria, uMaria wakhulelwa uJesu. Uma uJosefa esezwa ukuthi uMaria ukhulelwe wayeseqabanga ukumlahla ngasese. Nawe cabanga umisele umshada nomuntu nawe umuntu sekakhulelwe wayeseqabanga ukumlahla ngasese angabejampisi. The very same angel eyafika kuMaria yafika nakuJosefa. Bheka phose nawe ukuthi kena kukhona izingelosi makhe. Izingelosi mawubhekane nempi kuvela ingelosi uMikhayeli. Ingelosi responsible for worship ama-archangels esiwabiza ngama-cherubim nama-seraphims. So izingelosi nje mangabe uhlasela ukuthi bangamdedela izingelosi zakho ukuba zimlwele. Yes, bathi bephosile imithi abathakayo uthi dedela izingelosi ziyaminister spirit siyazithuma. So ma uNkulunkulu ezokhuluma wena uthando ma uNkulunkulu ezokhuluma udedela ingelosi. I am blessing myself ngiyabusiseka amazi bazalwane. I'm getting blessed ezinkulu uma kuthunyelwa izingelosi kuthunyelwa uGabriel for a message. Uma ubona uGabriel kufikele nje uthi boom athi uGabriel ungajaha ukukhala ungajaha ukubalela lalela ukuthi uthunywe ukuze ukuthini uGabriel. Once you encounter an angel hawufuni isikhathi nezingelosi. Yes, yokufundisa nina mawukhona uyaba nesikhathi ube ne-encounter nengelosi. Gabriel is for the message. So kufika uGabriel kuMaria kufika uGabriel kuJoseph uthi ungamlahi ngani. Thank God for uJosefa wamlalela uNkulunkulu ungamlahi ngakho. All right, so baswela indawo yokuzalela umntwana. Okay, before that after 6 months the angel le eyafika kuMaria noJoseph yafika nakuZakaria. uZakaria ubaba kaJohana oyeshade noElizabeth. Awusanibonani? Oyeshade noElizabeth owayengumpristi. uElizabeth lo wayeyisihlobo sikaMaria futhi wayengabathobi abantwana. Ngelinye ilanga uZakaria eshisa impepho ethempelini. Mayeshisa impepho kusho ukuthi bekushiswa impepho ku-Old Testament. Ngathi mfundisi wayebona umuntu impepho. Beshisa impepho bese abantu bayalinda ngaphandle. Ethi mayeshisa impepho kwahlangana nengelosi. Ubani ingelosi ahlangana nayo? Gabriel. Ngoba kwakunomlayezo. Kwathiwa nawe uzothola umntwana. Igama lomntwana igama lakhe uJohana. It's favor. John means favor. Uzothola umntwana. uZakaria naye wangakholwa. Wathi maye ngakholwa uNkulunkulu amvala umlomo. Wathi maye ephuma manje uphume mina akakhona ukukhuluma. Then they perceived ukuthi uhlangane
inkosi wathi uNkulunkulu uzovala umlomo until lezinto ezikhulumile zenze abanye uNkulunkulu kumele abavale umlomo before lezinto zenzeka ngoba nikhuluma kakhulu nize nikhulume nabantu abarong nikhulume ngezinto izinto ziyakenzana ukhulume ukuthi bakuthembise kancane bathi sizofaka emsebenzini don't worry next week uzoqala bangakubizana antidinini sihlupheke senyongena emsebenzini senyongena next week nje ngiyanumisa kanti ukhuluma uzukhulume nabo abantu abarong singathi izinto ezikhulumile zamenzeka baba seduze nawe ukuthi kena stop speaking before time. Wethu men usathane akayihlasela into elakhulunywanga uyabona uma umothulile nje akakwazi ukuthi ucabangane kodwa the moment ukhuluma uyazi ukuthi uhlaselana so uma ungakakhuluma akazi ukuthi abahlaselana so now siyamthola noElizabeth naye uyakhulelwa after Maria ena 6 months ekhulelwe kuthiwa babehlangana uhlangana abantu bakhulelwe supernatural uma behlangana kwanyakaza umntwana kwabingelela kusho uma kunyakaza umntwana uElizabeth waba kumoya Jesus wathi hey wena ufumene umusa inkosi inawe ubusisiwe sifazaneni okusukela kwahlumoya kaNkulunkulu kwahlumoya uprofeti hey wena ufumene umusa ubusisiwe sifazaneni waye ubusisiwe sifazaneni isibeletho sakho siyothwala inkosi yamakhosi umbuso wababusi uIsaya maya prophet ngayo athi unto us as a child is born unto us a son is given and phezu kwamahlambe akhe the government will be upon his shoulders umbuso uyoba phezu kwamahlambe akhe yo isimanga sento so Jesus hlangana noMaria Elizabeth hlangana noMaria kwaba nento enyakazayo we can preach intshumayelo iyodwa leyo kwakusibani ukuthi kunabantu ozohlangana nabo kube nezinto ezinyakazayo kunabantu ozohlangana nabo bakuhlanganise nezulu kube nabantu ozohlangana nabo babohlise phansi kuthiwa baswela indawo ngiyaphuthuma baswela indawo mase kumele abelethe uMaria uma beswela indawo before sibheka nabaswela indawo why uveza umlungisi uJohn no Maria no Jesu uJohn wayengumprofeti obekade ezodlalela uJesu uJohn lo umbhapatisi uJohn umbhapatisi the Matthew the book of John ukhuluma ngayo uJohn umbhapatisi wayendlalela uJesu ememezela ukuphenduka athi phendukani ngoba umbuso wezulu ususondela bathi uwena uMesiya wathi kena angisiyo uMesiya athi ngiyizwi lomemezayo ehlanga mabehlangana kunyakaza abantwana uJesu wayekhuluma noJohn nabazalwane amnikeza inkonzo ake sijule kancane uJesu wayezalwa futhi mayenza umhlaba umsebenzi wakhe wabathi kena i-life span ayithe emhlabeni it's plus or minus 33 years waphila 33 years uJesu in man mara uJesus Christ uJesu ogcotshiweyo loyo owehla in the form of a dove nkathi uJohn umbhapatisa mdala my Jesus kuno Jesu senyameni okusho ukuthi he is the ancient of days wabakhona umhlaba ungakabikho he is an everlasting father why ukusho njalo esibukisa manje uthi uNkulunkulu mayedala umhlaba kuthiwa wadala umhlaba ngezwi lakhe angisho ikhona bazalwane wathi kena akube khona ini yaba khona ngani ngezwi nikhona bese uJohn athi John chapter 1 ekuqaleni wayekhona ulizwi waye uNkulunkulu uyayizwa le
wavela ngaye. Kukhulunywa ngolizwi uthi kukhona wavela ngaye. Uyabona ukuthi umuntu umdala kunomhlaba wavela uthi loyo lizwi nayo vela ivela uthi weza kwabakhe. Kukhulunywa ngokuzalwa kaJesu. Weza kwabakhe uthi abakhe abamamkelana loyo lizwi. Abamamkelana bambethela bamshaya bamkhafulela. Abakhe bamthuka abamamkelana. John 1:12. Kodwa bonke abamamkelana bathola amandla wokuthiwa babe ngabantwana bakaNkulunkulu. Hayi abamkela isonto, hayi abamkela umfundisi, kodwa bonke abamamkelayo, abamkela uJesu bathola amandla. Angisasiye abantwana mina nomntwana kaNkulunkulu emzimbeni kaMgijima DNA yasezulwini. Ingakho sikhuluma ngesibindi sithi uNkulunkulu engakithi ubani ongamelana nathi. Angifuni ukushumela ngiyafundisa namhlanje. Oh my Jesus. Wazalwa uJesu kuthiwa wawuswelwe indawo. Akukhona ukudlula kule ndawo. Wawuswele indawo yokuthi azalwe kuyo. To an extent inkosi yamakhosi yazalelwa eSpayeni. YasaSpayeni. eSpayeni yahlala khona izinkomo. Mina ngike ngalusa. Ngiyandawukela ngikhulele eWilbek. Nisaba izinkomo nisaba izimoto. Jesus. Ngike ngalusa eSpayeni lapho kunomcuba. Umcuba aMandebele bathi umsukwa. Kunomcuba lapha eSpayeni. Abashumela ngono bathi uJesu mayezalelwa eSpayeni. Wayezomemezela njengomfuna uhlaba kanje. Wayezomemezela kuzimbuzi athi naze nakhululeka zimbuzi, naze nakhululeka zinkukhu, naze nakhululeka zinkomo. Igazi lenu angeke lisachitheka ngenxa yabantu, kodwa elami igazi lizochitheka, lichithekela abantu. So uma ezalwa uJesu wayezomemezela lokho. Awusanibona negama likaJesu. Uyazalwa kanti futhi uma ezalwa eSpayeni esinomcuba. Umcuba thina futhi esike salima uyasetshenziswa as a fertilizer. Okusho ukuthi ke uJesu uzalwa as imbewu. Sekuyelela mfundisi mashilini ngegama likaJesu noma igele no Sunday school. Egama likaJesu sesihambe kakhulu mfundisi. Uyibamba staff. In short sikhuluma ngokuzalwa kukaJesu. Uthi uma ushumayela ngale ndaba ngelilanga uthi Jesus was 100% God and he was 100% man. Imenza ihlangana lapho shothi. 100% man ihlanganiswe 50-50. Why 100% God and 100% man? Manje la usithola sithi uma ezalwa indawo ayifunyaniswanga. Amanye amakhosi azalelwa kuma-palace, but le nkosi yamakhosi izalelwa in humble places. Uzalelwa endaweni enungayo ukuze abe inkosi yamaphunga. Uzalelwa endaweni edelelekile evela endaweni enenkazimulo ukuthi yena abe inkosi yabaphakemeyo aphinde abe inkosi yabaphansi, abe inkosi yabanemali, abe inkosi yabangenamali. Atobhala kahle wabafela bonke abaphilayo abaphila bangasasiphileli bona kodwa baphilele abafelayo. So izazi zasempumalanga zibona inkanyezi ekaJesu. Yakhuluma lenkanyezi. They were busy with their studies, but this star asifani nesinye star. Le star leso sikhuluma okunye ohlukile kuthiwa sikhuluma ukuthi there is a birth of the King of Kings.
masikhuluma nge-deliverance sithi kumele uprotecte your staff, ushinde your staff, ngoba bathakathi uma bethakatha wena bakubheka from the start. Amen. Uzazela ukufundisa basenze deliverance bayaconfessa labantu bathi banesibuko, impilo yakho bebheka kusibuko, amazi isibuko esinjani mara bathi kunesibuko, sisala kunesibuko, babheka kusibuko babheka ukuthi this person is having a great destiny. No muntu lo uzophumelela. This person une greatness because of the star. So balandela the star is inkanyezi nokuyabahola. Mayijika ka right nabo bajika ka right. Mayijika ka left nabo baje. Kodwa mabengene ka Herode. iBhayibheli lithi inkanyezi abayibona. Nawe njengoba unyaka usaqala sophela, hlezi inkanyezi beyikuhola. Kodwa kunezindawo ngena kuzo inkanyezi ingabonakali. Kube bemvangela bemzothi phuma kaHerode. Ngoba kaHerode inkanyezi ayibonakali. Phuma bekosethuze nokuthi phuma. uNkulunkulu uthembekile. Bathe babephuma kaHerode baqhubeka bayibona. Inkanyezi yabile labafundisi bashelini. Nosale sikhule egameni kaJesu. Sithi ke ukuzalwa kaJesu was a redemptive plan kaNkulunkulu, kwakuyihlelo kaNkulunkulu lokuhlela umuntu. Ungakubalekeli lokho. Masize enkonzweni. Asizami enkonzweni ngoba si-perfect. Kodwa size enkonzweni ukuthi silungisiswe njengomakoti. Nokubona emshadweni umakoti elungiswa ukuze kubathi sidindile siyodlanile umakoti akangeni sokushaya amakorasi emsabathe umakoti akangeni ulungisa umakoti bathi hayi no ishiye lenzeni bathi yaphuma hayi no lima kancane indlebe ulungisa umakoti nathi masila sizolungisa umakoti phela wena uhleba kodwa manje uNkulunkulu uyasiza so ukuhleba kodwa usasenamanga kancane namanga yosana ulungisa umakoti. Phela sethuze na uthi nami ngiyalungisa umakhelwane. Athi kuye ikhona lapho shoti athi kuthe sekuphela amandla wangibonisa amandla wakho agcwele. Yebo ngiyabonga. Athi mkhulu umsebenzi owenzayo kule ndawo. Yebo ngiyakholwa. Oh my Jesus. Kulungisa umakoti. So we are a product of grace, we are a redemptive plan kaNkulunkulu. So Jesu sekazele wayafika baphethe izipho. They had gifts. Yabona kulabo abashimela kumnikelo. Iveseni right lento yokuxoxa imali. They had gifts. Bathi bamlethela igolide nesiliva igolide silver namakha. So they brought expensive gifts to the child. Okushuthi ke umntwana njani lona othola this kind of gift. So bathi kana mabefika bathi uphi loyo ozelwe eyinkosi. Sizi Matthew chapter 2. Size ukuzokhuleka kuye. We have come to worship him. Awusabona negama kaJesu. Inkanyezi isiholile ukuba sifike kuJesu. Kodwa mase sifike kuJesu siyakhohlwa inkanyezi. Angeshaya into zabantu. Kunabantu ababambelele kunkanyezi noma umnikazi wenkanyezi esefikile. Ubani unabantu ababambelele engelosini noma umnikazi wengelosi esefikile. Size ukuzokhuleka. We have come to worship. Sizokuma ukuthi we have come to worship. Kusho ukuthi kena sizomtshela ukuthi ubani. Angazi ukuthi mabefika bathi kuye. Coming to worship. Praise him. Izomsiza. Izolonga inshumeza lento. I-worshiping song
ingoma etshela ukuthi uNkulunkulu ungubani. Mawuthi kube wena wawungenathi ngabe safele endleleni, akuyona worshiping song, i praise song. I praise song, you are praising God for what He has done. Bakamapeki awuyibona kilijena kikamuhawa mudingo. So uma umbona nje umusa kaNkulunkulu, that's a praise song. Kodwa I worshiping song bathi ubongwele kaIsrayeli, akekho ofana nawe, ugibela amafu njengenqola, inwele zakho zimhlophe njengethwa, amehlo akho njengamalanga bomlilo, uphethe ubhinqa amandla, inyawo zakho zinjengethusi, ubalekelwa izulu nomhlaba. Bayede ungcwele, uyizolo, namhlanje, naphakade, odlula izulu, kodwa izwi lakho limile kunapho. Ungcwele, bekhona uNkulunkulu, akekho nje. Abantu uNkulunkulu bayalala, wena ulali, umile kunaphakade, unomdala wezinto. Size uzomdumisa, simpraiza ngaloko asenzele kona. Sithi Baba siyabonga ngamaHundayi, Baba siyabonga ngamaFortuna, praise. Baba siyabonga ngemishado, Baba siyabonga ngamapromotion, Baba siyabonga ngemisebenzi, praise. But worship Him, imota yikho, imota ikhona, ungcwele. Siyasebenza, asebenze, ungcwele. Abantwana banazo impahla zoChristmas noma abanazo, ungcwele. Size ukuzokhuleka kuye, asikhuleki kuye ngoba sikhuleka kuye nanoma. Size ukuzokhuleka kuye. Let's come to worship Him. Sikushayile izinto, uthi uSathane ungayithinta zonke izinto, kodwa ungayithathi indumiso yami. Protect your worship. AkuDavide ngenani emasangweni akhe ngokubulela, enter His gates with praise and worship. Usho uyakhuleka. Ngale makhaya amazi ukuthi sikhulekile or sikakhulu or kakhulu, kodwa bayakhuleka. Bayasho lapha mabafike bekuthiwa kaZulu, Zulu, Mageba, ekhaya sikhulekile in. Labo bakamkele mina bomhlandi bomhlandi wendlunkulu bomavove emvula bomumnisi lapho nebomnisi bomvuleni bayakhuleka kuthiwa izinkomo nesizulu bayakhuleka lapho bese umnikazi bona hlala kancane bamusho nalapho bakantolwane boncungane bomvila bomaqethane kwapha la jayelihle njengenyezi sikhulekile inangabe umabhebe bebe mavudla kapakota yabona nje nabo ngomaseko thini engangamane yabona nalabo bakangema bongema bodlokovu sikhulekile nalabo bakabashingile icedela bokuliwe. Yabona ke akazi noma usindisiwe ukuthi lezi zinto ziyakwenza yini, kodwa makuthiwa yeguliwe uzongathi kunendawana. Jesus size uzokhuleka kuye loyo ozelwe eyinkosi, size uzokhuleka kuye. Masihlangana kanje sikhonza uNkulunkulu, the reason kuze kube namaqhawe ama-village structure, asizelanga uzokufanele izimali, size uzokhuleka kuye. Akekho omunye size uzokhuleka kuye. Bake bafike ethempelini ngelilanga badayisa ethempelini bebe amatafula, abanye angazi badayisana. Uthola Jesu waphendula amatafula wathi ke the house of the Lord will be the house of prayer. Masina sizofuna ukusokuNkulunkulu, lokho kunye isecondary
makuthiwa izimali zenzela ukuthi umsebenzi uhamba mara igospel leyi bese umuntu ekhohlisa mahala for free alidayiswa bathi bakhuluma ngakuthiwa salamukela mahala nathi sinikeza mahala awusayibona nibashumayeli bensuku zokuqina makuthiwa wazoshumayela bathi kena malini manje sisebenza njani bafundisi bayabuza manje sisebenza njani mfundisi ukuthi mfundisi no sizokugibeza mhlawumbe sisibane ilungise 3000 bathi abafundisi bedlala abenuthangathangaza libeka mina angisuki ideposit ye 25000 makangelana hayi mfundisi uzoshumela 45 minutes ufuna 30000 mama ngiyafuna ukufuna 6 tomuntu bathi kena no like yakhaza chaza engekho futhi ushumela 30 minutes wena ushumela 30 minutes maqeda sinikeza 60000 nabasemayini bayibhali noma engineer wahonda kwenzakalani samu ngisone sihle siyonikeza besihle angisho ukuthi kena njengoba umlungise kukhuluma kanje bese masibiza abantu sithi God bless you masibiza abantu nangabe nizofuna ukumema lezi zinkonzo ukufuna isipeluse ona nabobani bafuna ukumema bakimezela abantu ebamemile the least that you can do make macho yahluleka move 1000 eba 1000 hambe yele kodwa mina I don't have a problem noma nginganikeza anything the Lord is taking care of me kodwa why njalo ukukhulumela abafundisi why njalo make open air ususumuntu le ebraid uthi uzoshaya open air lo muntu sebenza makaqeda athatha ukushumayela open air uthi God bless you abantu bayafika bathi baba uyoshumayela bathi baba kwenzakalani akaphela akaphathana lutho baba eminye imishado igcine seba necrack bathi kena lo nkulunkulu akubamthi umfundisi ngenxa yokuthi kena u-underline unkulunkulu baba kwenzakalani bathi baphakela bamphakela iBhayibheli then kungabi nepeace why abusing simemile salvation to all some abuse let us honor them but let us not put the price tag emsebenzini wenkosi mawenza amahomseni kumfundisi othi wena mlungisi upapa omdala angiboni ukuthi sazophapha futhi so ihomseni befond 1.5 uthi nizothandaza nje kwakho 1.5 ngiyabala nje ukuthi 4 days nje ngipopile mabonga igama likaJesu so iyakhuluma ingelosi the enemy ihlasela ifuna ukuhlasela uJesu ukuthi yena angaphumi but the Lord protected him wakhulunywa kwathiwa ningabe msenza noma ningabe msajika ngale ndlela enize ngayo why ningabe msajika ngale ndlela enize ngayo ngoba le nkosi le ifuna ukubulala umuntu wayo izothi namhlanje as we have gathered in this place ngabusajika ngale ndlela woze ngayo iBhayibheli lakho olifundayo it is summarized in this sermon lonke iBhayibheli weMaria likhuluma ngoJesu awu listen iBhayibheli lonke likhuluma ngobani uma ufunda iBhayibheli ungamboni uJesu awufundi kahle uma likhuluma ukuthi angazi nabantu benza lento intathu ngiyamphela mathathe izinto masezikuqale kahle bafake kahle abekhuluma esikhathini kakhulu amazi benzenjani amen bathi lo muno la uhlezi khona ivesi la abe ngcile lapho wakhishwa imvana in bese uthi enevele yazi bengicisa umsebenzi kaanti lo bekumele menzile kanti lemvana lapho ukhulunywa ngoJesu uvele